Angiphinde nginibingeleleke babukeli bakithi. Ngicela nisubscribe la kuMkhanya Kude TV bakithi ni-support. Siyabonga kakhulu i-support yenu manje nikwazile ukuyenza babukeli. Usuku lami lokuqala ke ngingena ejele njengomuntu owayegwetshwe kuntambama ngoba icala lami laphela ngabo 4. Ngase ngithathwa ke ngiswa ejele. Mangifika ngafike ngangena endaweni ekuthiwa ise-reception lapho. Mangifika e-reception wayesho ubaba wathi hayi lo ugwetshiwe lo laba abagwetshiwe. Wayengithatha ke umama wayengibeka eceleni laba bangagwetshiwe babeqhubeka nendlela yabo. Anginikezwe enye uniform eorange lapho wathiwa ngizogqoka le uniform. Engisagqoka ke le yele bengigqokile manje. Sengizogqoka enye ke uniform manje. Ngangigqokiswe enye uniform. Ngathi mangiyofaka eselini bayifica insizwa zeningi. Zazu 56 ngwesi 57. Mangifika eselini la sahleli khona kuthiwa isection ke le. Mangifika khona shuthi ngoba nami nginombolo manje. Inombolo phela sengishayile nawe uyangishaya. Mangifika nami ngifike ngimise labo 6 bami engitshelwe ngabo. Ngabona abantu bengithathela phezulu. Ababekuleyo ndawo leyo babethi hayi indoda amadoda na umhlaba wakho lapha. Ngithi wena ungaphakathi ebuilding ngathi mina hawu correct. Kwakuthiwa hawu ndoda na umhlaba wakho lapha. Nganginikeza umhlaba wami. Ngase ngithola umbhede engade ngingenawo. Ngasifika lapho ngathola umbhede ngenxa yenombolo. Ngasho ngathi hayi nayi inombolo ihamba phambili. Basuka abafana bakhipha ama-20 kagwala. Babethi indoda ezimfanelo nawo ama-20. Nake sikusebenzile indoda ezimfanelo babenginikeza yonke into abafana bathi akuphathe mina. Hawu ngixatha abafana manje basebengithatha kalula kanjena abafana. Sengiyinto enkulu kangaka yini kanti kwenze njani bafana wathi hayi indoda ezimfanelo hayi wena phela okhona njengamanje wena shuthi olibambile lensushu ngobula. Wena nje usiphethe ngoba sila. Usuku lami lokuqala ngifike baphethe ngale. Shuthi ngoba sila nenombolweni sishana ngama department. Kunamagunya kunetebhisi. Njoba nje nawe wazi ka education ukuthi khona uHOD, deputy neprincipal. Umsebenzi owenziwa iprincipal nowenziwa iHOD awufani. Kodwa bakephi baku-industry eyodwa kephi kwa teaching. Yayizwa lonto le. So nami shuthi kwabo ukuthi abantu engibaficayo ngaphezulu kwabo. Babona nabo ukuthi hayi yabona ke imfanelo lezi seyifikile mase imiso 6 ababili. Hayi imfanelo ke lezi. Hayi mabethi bayabona futhi hawu nayi namathathula hawu. Hayi lo muntu ithathu ngayidobe wesivini. Usase Stocksini. Sase Stocksini. Phela ngeke ube yi26 ungabinakho lokho. Mawu yi26 uba nakho lokho. Kugcwala umzimba lokho kuba hayi kuba umdlalo odlala ngawo mawuboshiwe lo. Naye awukho omunye umdlalo ongadlala ngawo lapha ngaphandle uthi lokhu uyiqopha kuyidweba. Yabo. Shuthi mathi babebona abafana babona ukuthi hayi lo muntu ngathi ungaphezulu impela kunathi ngoba ngathi ngifika lapha ngithola ngisho yedwa umuntu engisebenza naye. Bonke babekhona babengaphansi nje. Bonke. Hawo, wangithatha ngibekwa lapha embhedeni nami ophezulu wanginikeza ogwayi ngihlala ngibhale 4. Ngathi hawu kwaphela ukuhlupha umama ngemali ekhaya. Kanti nami khona la ngibamkhulu khona. Ngajabula ke kwasho ukuthi ke kulezi insizwa ke kunofana unganeme kahle ngami. Onganeme kahle kulezi insizwa. Kodwa ungaphansi kwami kodwa manje akaneme lo mfana akajabule ngiyambona ukuthi akajabule ngoba mangiya kubona ngiyobabamba nje ngoba kuthiwa kubanja umkhosi mangiyakubona ngiyobabamba hayi. Uyena nje onganeme nje kahle ngami ngathi nje akashayisene mama beshike bengithi bengayishayisene hayi naye wayengashayisene. Hawo. Angishaye ngalo mfethu ngimcele mfethu shayisa la mfethu. Mfethu ngiyabamba la ukuthi ngathi kangaka inombolo engamasho baso wami nawe izithini. Yabo. Athene manje mina nje mfethu yabo nje mina ngicasula ukuthi nisuka leni mina ngeluthukela nje usiphatha la yabo. Mina ngiphathwa abafana bazothola wasesiphingo lofana wakuthiwa uJani. Ithi mina ndodaziphi ke imfanelo zakho ngoba phela wena mhlawumbe ufuna ukuzwa ngeimfanelo zakho ukuthi sengifikile ngikona la. Yabo. Wakushiya uthi hayi ukhona uhalf gabagaba ovelile ose number 7 kanje. Ngathi mina ubaba umeyivula ke bafana iexercise. Contact to exercise ke jelela isibosho siphuma khona nje. Silula amathambo, sibone nezinye izibosho. Yabo. Nitshele ke imfanelo zenu ukuthi hayi sengifikile ngikhona. Zize futhi nazo la kumina zizongibona. Ayishuthi ke eshebe iqhatha ubaba. Athi ubaba hayi uyalivulela abafana nivukeni bafana nihambe niyodlala amabhola yonke indoda igqoka ikhokholana. Ishone egroundini niyodlala.
ayishuke lensizwe igijime kuyolanda lezi imfanelo zayo ngoba phela ayishayisene lensizwe ukuthi kahle kahle mina ngayibiza ngento enkulu kangaka ngiqhamukaphi kahle kahle ngwele uthukela ngizobaphatha zisho zibe ifika lezi imfanelo zabo bathi uhalf gabagaba khona umuntu ekuthiwa uhalf gabagaba ke lapho ishibe imiso 7 laphana nami ngisho ngibe ngiyilandela ngaba namo 7 ngithi mina uwash indoda yamadoda ishintsha kanjani athi nayi ike ngaphandle ngithi hayi nalo ndoda ayifotshele ngaphandle athi nayi wendoda yamadoda shuthi nakhona la ngibamba ulayini ngithi mina ulayini mfethu kwakwenzeka yini ukuthi mfethu wena ubamba ulayini ungawucharge ulayini mawubambile na yabo wathi hayi shuthi indoda mfethu ngibamba ulayini ngithi mina lo la ushayisa ngamuphi ulayini athi hayi lo la ushayisa ngendoda yesahluko ngithi mina indoda yesahluko athi hayi indoda asinayi ike ngaphandle mfethu ucharge ulayini ke mfethu angichargele ethe mfethu usebenza kanjani acele kumina ngimdata hayi indoda ofesha uthi nakhona lapha ngaphakathi ebuilding yabo wena usebenza kanjani athi na ungaphakathi phela indoda omfethu shana amakhwana ngazidebhisi la idlaleni ngithola mfethu akekho omncane akekho omdala ngithola mfethu okusho ukuthi mfethu oba ngicela usebenza kanjani usungidalile ukuthi wena uhalf gabagaba uhalf gabagaba ke loyo usebenza kanjani ngisho ngokubamba phela ukuthi uhalf gabagaba lo usebenza ngalendlela engazi ngayo mina noma yena usebenza kanjani yayizwa lonto le hayi into dinga untazeke ishonele ngitshe into dadeka ndoda amadoda mina ngiyinsusha uqobo ngibongela ngimele insusha uqobo ukuthi indoda lamagunya ngoba ngiwathwele nje eyishumi nambili 6 ngapha 6 nangapha nawe ngikuthwele uyangizwa mfethu mawazi insusha indoda shuthi wazi mina uqobo uyayizwa into engishoyo mfethu so mfethu ngiyacela ke mfethu ukuthi uhambe otshela lezi ingane zakho lamasosha akho lawo ungaze ngukhanyise la ungaze ukhanyise into oyibiza ngayo ayikho ngoba phela sekukhanyisa thina ejele mawuzoyibiza ngento engekho okay ukhanyisa kanjani sikuveza obala angithi ubona into mayikhanya uthi into ikhanya ibonakala sikuveza obala thina umuntu othona ulapha ungekho lapha sikukhanyise sikufunele izinto lezi siyabaza abantu abalapha ukuthi basebenza kanjani bakanjani uma uzongundazela wena ukuthi usebenza kanjani okusho ukuthi awusiyona lento oyibiza ngayo so ukuze nami ngingalimali sengibhekela ithambo lami ngithi ngiyacela kuwena ngitholi sengibhekela ithambo lami ukuthi ungaze unginqume phela nami senzothi mina kulungile kwendoda ezimfanelo ayike ngaphandle uhambe uyotshela lamasosha akho ngoba wena akwazi ukuthi uyizimfanelo angithi kuona awuhambe watshela indoda ezimfanelo ukuthi sengikhona la sengifikile la nami ngibambele insushu ngoba ngimi ngensushi ke mina la imfanelo zami umuntu oyothi uma efika naye futhi naye ufika abamba uthi ayicala ufana uyibambile angeke lokho eshona lena leyo ufika nginikeza izinto zami ngiphumele ngihambele hawo wahamba ubatshela abafana wathi hayi bafana hayi lo amjita lo awizwa nezimfanelo zenu relaxani bafana naye nimhloniphe nihlale kahle naye ngathi mina hayi mase batshelile ngiyobonga angabona ngaba abafana ekseni bengilethela itsango ngihleli angilethela itsango abafana badoda ezimfanelo kantini la ngathi awu ziyagcwala amasosha babe ngikantini esinkantini bathi hayi uyasidala ke lo fethu kwakuthiwa ulindi igama lakho wasesiphiwo lo wayehalf gabagaba bathi uyasidala ke indoda ezimfanelo ukuthi hayi fethu ishayisene fethu nawe ushayisene fethu hayi siyaphakamisa into ezimfanele ukuthi hayi usuwumuqa ke wangani into ezimfanele ukuthi nathi sesiyodala sibheke la sidala khona la makhamba kunomunye umfana owayenza into enganginyanya nami yangenza ukuthi ngise ngibe isisebenzi wayelokho ebhizi eshana nomunye umfana nje emthuma amanzi emwashisa impahla ethi amwashela impahla zakhe amenzela ukuthi lokho emupugwayo so lento yayinginyanyisa ngoba kuyo kule team oyiholayo le team kuyo le team engiholayo okay manje lento yayinginyanyisa ngoba nami into yabanga ukuthi ngithatha inombolo into efana naleyo ukuthi ngibe isiphuphuku somuntu mange ngiwashisa impahla ngiwashisa izinto zakhe la ejele nganyanya lo ngathi mina madoda ngisafuna ukuphinde ngibone omunye umuntu ozokalinge nje bafethu athathe impahla ayinikeze lo umuntu ethi akamwashele ngasho nje kanje bathi bona hayi ngeke kuze kwenzeke lokho shuthi kwathi ukudlula insukwana abangihlonipha abafana abangihlonipha bathi wayithatha lo mfana impahla wayinikeza lo muntu wamwashela uthe memwashela ngimkhombisanga ukuthi ngicasukile ngoba nami ngisigebenga ngithi nami nginemqondo o226 ngalo lisijokojoko ngasithatha ngasifaka phansi komanhlansi wakhe
wathi ubaba efika ekuseni ubaba ethi complaint and request ngangiphakamisa isandla kuqala ngathi baba kunendoda engiyibonile lisijokojoko la noma ifuna ukugwaza abantu noma ifuna ukwenzani sabalami kodwa ungalapha phansi koma transfer uzosithola washona ubaba ngaphansi koma transfer indoda afuka vuka ufika isijokojoko lapho wafika ubaba wathi ayifana noma uyajika wayimbamba ngezandla kanjalo wayihamba naye wayimshintsha eselini wayimbaka kwenye indawo ngaphandle kokuthi ngize ngusebenze nguthi ejele kumele ngushaye kumele ngikwenzeni nginekeleme ejele isikeleme sikhandwa yimina ngenza noma yini ukuze wena ngukhiphe endlini ohlala kuyona so kushuthi kuleyo lokuzana inombolo lesigaba senombolo kusona esidala ukwenze kanjalo esidala ukuthi ngenze kanjalo okay nginendlela zokukhipha ngeke ngize ngushaya ukuthi ngize ngukhiphe igazi cha ngokwenza noma yini mina phela ophatho safety basempumalanga ekhaya zasempumalanga yahlala kumina ingubo yakho ihlala kumina mawufuna ingubo uzala kumina uzoyicela ukuthi ndoda awusiphi ingubo ndoda sifuna ingubo ngikhombisa ingubo ngithi nayo ingubo inekiwe lapha yayifuna mawufuna ukuyithatha ndoda uyazi ukuthi wenza njani ngisho namagunya angafika nezitepe zokutshela ukuthi hayi uyinikwe imnyango kunamadoda ayizisebenzi namhlanje ngizokutshela nje bhuti omdala ayizisebenzi ngami yabo kunensizwa ezithanda ukushaya inombolo ngami kunensizwa engayithanda ukuyishaya inombolo ngenxa yami ngoba mina okay ngifuna ukuthi lapha lezi ezingayithandi yini adu yenza lapho ke kuze bengayithandi ngoba mina bhuti omdala angufihleli ngiyakutshela iqiniso ukuthi indoda lento imnandi ibhlungu mawuyifuna lento ufuna ukuyithatha kunezinto kumele uyimele la unayo imfihlo la awuyibeki imali uyifake ephaketheni lakho ukuthi imali yakho uyangithola bhuti omdala ngoba mina ngisasekhona lana kunezinto ongazenzi la awukudla ukudla komuntu awukwenza ukuthi manje uma umuntu nawe othanda ukwenza lezo zinto lezo engingayifuni mina ubone futhi ukuthi omunye uze ekuthandisa engayithandisi inombolo ukuthi wayengitshela umthoko ethi ukudla kwesiboshwa akudliwa awubukeke manje sengenzakale kanjani ukube kuthiwa ngamlalela umthoko mhlawumbe ngaba ngenzakalanga kanje angithi ayizwa lento le angithandele lokho umuntu uthe washo lo mfethu sengiyagula manje ngikhishwa isiso enqathi ngidla ukudla okunopoison nje ngoba abantu bafile phela phambi kwethu abanye bekwaza phambi kwethu ejele sibabuka bedindilize kanje phansi afika ubaba police boshwa kodwa umuntu ufile sona lesiboshwa siphulayo siwe kuyofa siswe eclinic siyonawo wayezwa lonto le kodwa sona senzenjani isikhoze umuntu sambulala nawo abafethu bebephakama phambi kwethu nemajele siyikhona sibabuka manje omunye phakathi ehlala naye endlini yethu la kuyo le team okuyona kuyo le team esiyona aphakame khona la endlini hleli naye yabo ngenxa ukuthi inhliziyo yomuntu ayiphakela so wena wawumkhulu kuleseli le wawukuyona kulesele engikuyona so akuhambanga kwafika mhlambe waya kwenye iseli mhlambe kunabanye abantu abakhulu kunawe asikwazi ukuhlala sibe bakhulu endlini eyodwa okay amakhosi amabili awamelani okay lapho ifika inombolo iketshe khona akwazi ukuthi mina ngiyigunya ngihlala la nawe uzoba igunya uhlalela ngeke size sizwane singamagunya sobabili wena kanti ubuyini wena okwenombolo okwenombolo mina ngisegunyeni mina lokuqala so ngoba mina ngisegunyeni lokuqala ngisebenza negunya shuthi mina umuntu engimlindele igunya lokuqala engafike ngihlale eduze kwalo ngithi mina baba konakele laba bami nawe uya reporter nami ngiya reporter akekho omncane akekho omdala nami ngireporta kulo enginyusa kuyena izinto nami ngithi mangiphethe okwayo ngiphethe izinto engiyiphethe ngithi mina indoda enkulu nazi izinto engiyisebenzile shayisana indoda ezimfanele uyangithola mfethu nazo kuyifanele uma seshayisana zabamba uthi hey lo mfethu ngishayisele inombolo nenombolo awusho ndoda mfethu ngoba mfethu ngishayisele izinombolo zathi 26 yiphi inombolo eshanga cha indoda ezimfanele ngishanga ukuthi kwehlile isheni ilesheni ndoda efanele ishanga ilesheni mawehla ilesheni ngisokukwehla kwentshayelo so sengidunami engizonikwa khona ukuthi hayi lokhu ungakushare nosibanibani lokhu ungakushare nosibanibani lokhu ungakushare nosibanibani ngoba la inombolweni nezinto oyishare nabantu osuka la usuka khona yabo mina ngoba ngisuka le ezantsi ngiyakwazi okwale ezantsi hayi ukuthi sekwaphuma ekhaya usengafika umuntu osasele eqaleni ngisheshe ngimtsheleni ngithi nawu ndodo sasephansi kanje usazosebenza kodwa ngoba la 26 ndodo futhi siyasebenza siyaphambili ayikho engaphandle nawe usazosebenza usazohola ayizwa lonto le shuthi into esuke kanje naye futhi khona umuntu akayisa kuyena nawe mephanteli ukuthi hayi
ndoda amadoda nakhe nguphathile ndoda enkulu zoyithatha-ke iy'mfanelo lapho zimcazulelayo kancane zehlise nolani wentshayelo ngoba phela ngeke uzane uzosibamba nje uzothi uzobamba umkhosi uzowubamba ngani umkhosi ngoba phela insizwa uma ihlangane suke ihlangane ezidla inyama noma isebhodweni enduku ukuthi ezindlayo angithi nathi emahlangana lapha sihlangana ngomthetho wenkantini na inkantini ikhona izinkantini sihlangane sonke senze lento eshiwo enkantini ukuthi senzani uma iqeda ukubhema enkantini nezositshela enkantini ukuthi madoda nathi nina maqeda ukubhema insango konke nenza njani sesohlukana-ke zonke ziba ngamaqembu ngokushana kwethu nangey'tebhisi angithi umuntu emhlabeni wakhe nomunye emhlabeni uyoyikhuphula uma bethi bayikhuphula-ke basuke bebheka ngokwenombolo ukuthi babheka ini nani uyobathola-ke sebekusukuma benyuka beya phezulu beyabukhuza o-up no-set la yabo khona-ke indoda engasakufakanga lokho okufunakalayo ngoba phela kuyacela enombolweni kuyacelwa inombolo ngathini mina ifana njengendatshana ukuthi wena ungafika ufunde incwadi ethize noma ube ngithi lizokuni umfundi ube ngithi lizokuni umqede bese ngikubuza mina ngobe ngithi lizokuna njengothisha ukuthi ekseni lana umamemela wenza kanjani ingane ukuthi yenza kanjani ukuze ibe sitabani kwaba kanjani yayibona into kanjani inombolo ifana nento kanjani ukuthi uma ngikubuza ukuthi ngoba wena uthona wazi lento engiyaziyo okay mfethu ubani usisi wami uzothini wena uthi hayi usisi wakho usiyabonga anginawo usisi okuthiwa usiyabonga mina nosisi okuthiwa uthuleni nosisi okuthiwa uthobile kumele wazi mina ukusuka nokuhlala iketa lapho ukuthi wena awunginikezi lokho engufuna kuwena uma unginikezi lokho engufuna kuwena usho ukuthi mina angisakholwa ukuthi wena uthi lento engiyiyona mangakholwa ukuthi nginento engiyona ngizokukhombisa futhi ukuthi angikholwa leyo nto bathi ushaya one step two step uhlehla phezulu ukufundela uhlehlela ongakufundeli okusho ukuthi mina ngothatha lokho engikwaziyo kuwena lokho engakwazi ngushiye bese ngithi hayi mfethu ayikho engaphandle azangena isisebenzi ngisho ungasisona ngoba manje ngakutshela mina nathi wena usona isisebenzi uzonginqoma ngoba usho ukuthi mina sengiphikisa ini lento wena uthi yiyona manje lento iphikiswana kanjani iphikisana ngemibuzo ebuzwayo nawe futhi mawuthola ukuthi hayi athi akusikhona lokho ya ungamkhombisa ukuthi hayi akusikhona ngoba uma ukamkhombisa ukuthi akusikhona umthetho usho njalo ukuthi bayokunquma uthola usunqumeka okusho ukuthi nje inombolo ikanjalo bethi mnandi ibhlungu yabo inzima ilula yabo akusiyo umsebenzi ongawuthatha noma kanjani ngoba ngisho ufika lapha iyakutshela lento enkulu ukuthi ndoda yakha umsebenzi umzima uhlula amadoda nangesonke nangani kusangasa umele ilahla silibamba lishisa liphole lesaleni phezulu noma ngaleso udalekile nakanye ungakadaleki okusho ukuthi wena ngisho bekuthiwa wenze inhloboni yecala uzofa wena uthi ekuse hey lesibhama ngisazi usazi isibhama ukuthi sikephi uzofa wena uthi hayi lokho angikwazi ukwazi ukuthi kukephi kuthiwa ulibamba lishisa ke lapho lize liphole lesandleni induku kunetha uzumane uthi hayi ngifanalo nje ngifanayo lo mphongolo wemali ngeke uthole kuthiwa hayi ulibamba lishisa makuthi umsebenzi umningi uhlula amadoda okusho ukuthi indoda ukhona umsebenzi ekhaya siyaqasha sidilize hlezi nje ukuthi makhona umuntu ozofesa uyawuthola umsebenzi mawufesa uyawuthola umsebenzi kodwa ke amadoda amaningi ayahluleka futhi ukusebenza lo msebenzi yabo kodwa akasixegile behluleka ukusebenza babanye bahamba bekawode bethe kusasona isisebenzi mina manje enza bathi uhlula amadoda lo seqhamuka usithi angisasona isisebenzi mina usekawotile usehlulekile usele ndoda ethi thina uhlula amadoda usehlulekile kodwa yike ngaphandle ngoba kuseyanga abasawumela shuthi kusekhona abasasebenza wena ngisho uyeka la sisebenza khona kodwa bakhona bona basanjani abasaqhubekayo abasasebenzayo bayaphambili izinto engisho so ngathini mina bafethu ngathi kumnandi kukhulunga enombolweni yabo uyakwazi ukuyiphathela into zakho and futhi wazi ukuthi isisebenzi nesisebenzi ejele umuntu esixabana kakhulu na okay nginombuzo lana ukuthi ke kule section othi wena wawukuyona babe khona mhlambe abangayishayi inombolo kuleyo section yes nani iphila kanjani ke napho labo ke kuya ngokuthi ejele uba ejele kuya ngokuthi uhamba noba ejele kuya ngokuthi uhleka noba ejele awunayo umngani ejele uhlekana lo muntu ohlekana ngaleso sikhathi nihlukane futhi same time so ngiqonda ukuthi uma mina ngila endlini ngihlala nabantu la endlini
bazonginika indawo yami abangawushaya umthetho nami futhi abashaya umthetho ngiyabanika indawo yabo nabo futhi abangawushaya umthetho ngiyabanika indawo yabo akusho ukuthi wena uzosuka le uze la kumina uzothi wena manje bhuti umtho lana ngifuna ukuya toilet la manje zithi lezayisebenzi lezana angithi uyazi ukuthi ejele awuye toilet kukhona isisebenzi lokuthi ejele uye toilet khona isisebenzi kuxaxana nawe impela nje isebenzi zibulala kabi ngentuku yabo kodwa uma ufica abantu abafana njengomtho abantu abangama private eMpumalanga abantu abayiqondela abanolana we discipline bazofika ukuthi uma ufika kumtho ofithi ngifuna ukuya toilet manje khona isisebenzi lapha ngithi mina yazi uthini mfana hlala la eduze kwami awulindele isisebenzi senze njani siqede lapha bese uyahamba uye toilet ngathi ayizwa lento ngimnikezani indawo yakhe na ukuthi ayibone indawo yakhe bayazana kahle abantu abasejele kakhulukazi ke mina ngokutshela yabona isisebenzi ejele ngeke ngize ngiqamba manga eningi zazo zizisebenzi kodwa zinalutho azinalutho kanjani azinalutho yabo ngoba ngikhuluma ukuthi mina umuntu uyisebenzi kodwa akanalutho ejele kahle abelungu ejele labantu abangashayi inombolo ubona belungu wena kanjani awuchaze lapho angithola sengisholo ukuthini sengisholo ukuthi mina ibona abantu abanemali ejele labantu abangayishayi inombolo ibona abantu abaphethe izinto ngempela ke ejele bazonika nini enishaya inombolo bazonika laba abashaya inombolo nabo futhi ukuze baphile ayikho indlela abangenza ngayo ngaphandle kokuthi lokho abakudlayo bakucozulele mina ukuze nabo baphile ngoba nejele ngeke wena ukuthi ubusa wena ungayishaya inombolo mina ngingabusi mina bese mina ngiphatheka kahle ngibe ngishaya inombolo ijele lami silone lakho ijele lisuke liphethwe yimina nobaba yabo qala mina kugcina ubaba maqala ubaba kuzogcina mina yabo manje wena nje ungahamba uyotshela iphoyisa ukuthi hayi manje lesiboshwa lesi sithatha imali yami uzokubuza ubaba uthi iyangena imali ejele bese uyaqala hayi baba imali ayingeni ejele manje siboshwa sithathe kanjani imali yakho awungene kanjani wena nemali from the start ngithi ayizwa lonto leyo so into engiqonda ukisho ukuthi ejele mawuphila khona banika abantu indawo yakho nawe futhi bazokunikeza indawo yakho so ukutshela abantu nje mhlambe ngenombolo ukulokhuzana ukuqwashisa ngayo ungathini mhlambe ungathi umuntu inombolo inhle la imbi la kanje ngaluphi uhlobo mhlambe into engayisho mina ebantwini inombolo ngathi mina inhle ekuthenini uyakwazi ukuma ngayo emazweni uma uboshiwe uyakwazi ungena komhlaba uyalingana Waterfani Ncome New Prison Pietermaritzburg Kokstad yabo phansi koPortsmouth koGoli eJohannesburg yabo uyakwazi ukuma umushaya inombolo so kulesigwebo sakho ke angithi udonsa abantu 12 years kusho ukuthi uma udonsa lo 12 years awuzange mhlambe uthole oma transfer ukuthi uye kwamanye ama section angithi mina ngoba mina ngingaphe Westville inkaba yami ingapha shuthi nami ngangisuka ngayo inkaba yase Westville ngiza ngapha ngoba ngathi mangisuke eWestville ngajijelwa eSteng kwamaphumulo ngathi mangisuke emaphumulo ngazoqedelela uthula lokhuzaneni emadala ngoba emadala sewaba midame Richards eBangeni ngiqedelela khona so uma ufika ngifuna ukuthi uma ufika lapho ke na ngikwenzakalani uma ufika lapho njengomuntu oshaya inombolo ngifika phela lapho ke ngoba nami ngihamba ngifika ngedraft angithi ake sithi futhi ngabalike laba oStengo beStengo ngiyaziwa oBangeni ngiyaziwa mhlawumbe singabala endaweni efana nake ePhathimbuwe mhlawumbe nako show mhlawumbe show ngiyafika ngazi umuntu mangifika khona ngenxa ka6 ufike nguphakamisa u6 bakuthatha bakubeka phi la lapho mangiphakamisa u6 kuzoba khona abaphakamisa u6 angithi nakhona bazofike becela uthi endoda amadodo kanjani la ngoba phela bawungena ejele ifika igebengu zithi yabo zivule ivala lesikhathi igebengu ivula ivala uyaqala wena uthi hayi mina ayibona mawuthi awishaya ngithola bethu lesikhathi ifika ivula kuthina ivala sifike siyavula nathi siyavala hayi ngibuyele eceleni ngentelela ukuthi ayekho umuntu hayi indoda amadodo usebenza kanjani naye udadla indoda ofethu ayisho nakhona indoda ofethu ngiyashintsha masha
akwenzeki mhlawumbe kushayisane ke mhlawumbe inombolo iyafana kuyafana inombolo akufani so awukwazi ufika esigabeni esinjalo ukuthi ufike la okushaya khona inombolo ufike nawe ukhulume lokhu wena abangakwazi wakwenzeka ke Westville 2014 yeah ngangiboshelwe ilokhuzana uphithiza imoto elinye India lama bathu Desmond iJaguar engayishaya khona lapho ngayiboboza amasondo ngashaya window screen lingibopheke leli India lingibophela ukuthi beningafuni ukukhokha imali nami ngaphandla imoto yakhe ngiyafika ke la eWestville ngifica abantu abathi basebenza njengami la isela khona kwakuse 5 ngangise number 10 ngangise number 10 la kusuka kubani mawubala zazithi 5 6 7 8 9 yabo ngala zayiqala zithi 6 7 8 9 10 11 12 1 2 5 6 7 8 9 10 11 12 yayizwa into engisho so mina ngangise number 7 to 12 uma kuphuma i7 to 12 yonke ivulelo sibonana sonke yabo shuthi mangifika lana ngifika mina la ngangispecial somkhosi 2014 mangifika bafike becele labafethu uthi hey indoda amadoda usebenza ngafika vele babevulile exercise nawe semini zonke iboshwa iphandle ezinye ithamela ilanga yabo angitshela baba uthi indoda uzohamba ungena lapha number 10 uyohlala lapha number 10 athi uthi ushaya inombolo nginethi hayi 126 ke abayishaya inombolo wena ngoba ushaya inombolo uzongena la 7 to 12 kodwa uzohlala number 10 hayi ngiye impela nginaba 10 afike number 10 hawu ebuilding ngifica inqwaba abafana mhlawumbe babela ko 12 13 abafana abathi basebenza njengami hey mangifika khona ke ngifike nami hayi correct makruka ngimasha kanjani hayi into ofethu ayikho ngaphandle ngimasha mina nalo dayifojele ngaphandle bafethu hayi bafethu sengishayisile bafethu Sydney Springs hayi beshe bengifojisa Springs ngola thiwa hayi into ofethu indawo yakho ngithi mina ayigcwele makruka yabo sengisathi ngihlala phansi nje zayishayisa zonke izinto seyidlala nami eSprings zayifika eMisudi zayishayisana bathi hayi into ofethu siyathi siyakuzwa mfethu kodwa manje thina lento yakho iphethe hayi ngathi wena uphethe ublackboard yabo mina yini ublackboard man nabo lofana bezongitshela indaba zo blackboard iblackboard wani hayi into ofethu ngoba yabona thina swela uthuwela nga sebenza ngo whiteboard sebefuna ukuthi ngishintsheke manje mina ukuthi ngiyagoqa ngishayisana bafuna ukuthi ngithini mina ngithi ngiyashintsha ngishayisana uyangithola mfethu semele ngithi mina ngiyashintsha ngishayisana ngibe ngigoqa mina ngishayisana ayibona lento le shuthi sithi sigeja lapho hayi bese benze njani abafana lokho ngibatshela into eyodwa ukuthi mina hayi bafethu awolulane ngufaka uline futhi lo engawufela amagumbi even njengoba kuthiwa ngisho ubaba uthi angivuke ngiphakame ekseni ngingavuka ngiphakamele lo line yabo uthi hayi into mfethu ungazi uphakame ungazi ukuthi wena uthunywe yithi lapho akusase juvenile bathi awuzothi uthunywe yithina ke la manje uthi uphakame ubala isejuvenile yabona lo usasemncane benze njani abafana balande all izinye imfanelo abathi ulinda umjida wasesiphila ilande yena ke lo mjida lo othi uyinsushi ngesikhathi seKarkop ukhona into ekuthiwa iKarkop ejele isikhathi lesokudla ekuthiwa iKarkop la uthola khona u6 la isikhona namakanda u2 uhamba ohlala phansi yabo usudlile njalo lapho mhlawumbe 11 ikhathi usudlile now shuthi nomjida ngoba uyena onyusa amatroll inqola lezokudla ayinyuse lezi inqola ezoyibeka la uvuliwe la angene ngaphatha sihlanganise sonke kula madoda awu12 angiroundile la ngiphakathi nendawo kubo yena owes14 aceleke kumina ke umdala uthi usebenza indoda ofethu indoda ofethu ngiyagoqa mina mfethu ngishayisana mfethu hayi acela ulani wakho washayisa ngaphumalanga washayisa ngolana baba ngimtata ngashayisa ngemfanele umntungu ePhumalanga yabo athi hayi indoda ofethu ngiyamfundela umntungu mfethu aziphi ayikho engaphandle yabo ayishe beyishanga laba mfethu batshela laba mfethu emadoda lo untanga wena yabo usebenza njengami kuphela ukuthi yena usesebenzile yabo nina nisasediskini nisalinda uthisha ningo school boy nina nisafunda nina yena usesebenzile la ngabona khona uthi ha kanti mina sengisebenzile mina ingakho kanti ngimkhulu kanje umuntu ongasho ukuthi ngiphi into engaphezulu kunalabo okuthiwa hontanga basafunda bona bazilutho ayibona into le futhi yena usafana njengengane ehlele ediskini esalinda uthisha uzonikeza assignment abhala assignment eqeda ukubhala assignment ayimaka uthisha ukuthi uphase kahle usungadlulela ke phambili yayizwa lonto le so wathi mebachazela ulinda
wabatshelwa athi nina madoda nise private kodwa kuba kwene private nina ningo school boy yabo nizingane zesikole nina yezwa nisafunda nina into eniyaziyo nazo ukuthathu lo wazokuyisithupha uyabo kule ndatshana ke yase 26 khona abazokuthatha khona abazokuyisithupha khona abasebenza ukuthatha khona abasebenza ukuyisithupha yabo uthola ukuthi ugcina nje kuyifoolish inkanti crown usebenza nje imali insango ilusi kuphela sekuphelile kanti thina sisebenza lokho kuyisithupha thina lokho sicigcwele yonke ya asiliyeke igolide asiliyeke idiamond nje sazi ukuthi ubukhazikhazi wase 26 asuyeke umechiso awumechisa awu so ngisebenzile mina mangisebenza umechiso 26 ngiphethe umechiso awu umechiso kanjani umechiso umechiso nje wona wodwa nawo nje umechiso nje ngophethe nawo umechiso nawo nawo ngisebenzile mangiphethe lokhu mina 26 lokhu awu umechiso kanjani wayo usebenza uphethe umechiso umechiso lo ngisebenzile la kakhulu la sebenzile lana la ngeke ulayithe ugwayi lento ingekho ngeke ngihamba amakhombo ushonephi ngeke ubalekile umechiso 26 yona into ebalekile le 26 ngeke ulayithe ugwayi ungekho le number 2 ngeke uze ubophe ugwayi uclass iphepha lokubhema lingekho mangiphethe ugwayi mangiphethe iphepha lokubhema mina 26 ngisuke ngisebenzile kakhulu ngoba ngeke amagunya abophe iphepha lingekho azodinga iphepha mina ngizowakhiphela iphepha mina nalo iphepha thawu indoda yamadoda usebenzile hey ngomechiso nephepha ngeke belayithe phela umechiso ngekho ngeke futhi enze lutho lo ngoba uthi lolu ngizotshela nganalo uthi uyazi lolu uthi lulodwa lolu insizwa ziyazi lukhathe noma ka4 zulwenza lolu ukuthi nje silayithe sibheme ngoba masike sayashaya kanye lo bese liphelile manje mawungekho umechiso kumele sithole ireza sulukhathe ka4 loluthi phakathi silukaye ho sikwazi ukuthi silayithe sibheme loluthi ulushathi na withals la phansi luvuthe kungekho lokho silayithe sibheme kwi-All Star salishaya uthi luvuthe uthi la kwi-All Star ebhodleleni kaBheka uthi salishaya livuthe hawo asazi ngoba betshele sengena ngisho nalokho kwama roll on lokho kwamaniva lokho yabona lokho eshaka ukho impela ke lokho ubaba engayikhipha izinto kaMechi seyibona igcwele ekhanda a relax athi awuzo light up lo fana kanti ufike ngushaka kahle kahle uMechi awuvumelekile nje ukuthi ungene nawo nje awungeni uMechi sejele awungeni uMechi sejele kodwa ke nina ngendlela yethu sinephakethe phela thina jele siyaphatha siyaphatha thina jele